Okhulumayo kusenguSibongile. Lesi isiphetho sama-exponent properties upart 7. Lana ngino-xy to the power negative 2 engifuna ukumphinda ngo-2x squared ongaphansi kuka-y squared to the power 4. Ake sambeni eceleni senze isibonelo sethu sizokwazi ukuxazulula. Uma ngino-x ongaphansi kuka-y to the power n, impendulo engizoyithola lana ngu-x to the power n no-y to the power n ongaphansi. Bese sibuyela la esibalweni sethu. Nala okungaphezulu kuzoba ne-exponent kanye nokungaphansi kuze no-exponent yayo. Lo 2x squared to the power 4 exponent yakhona yaphezulu nangaphansi kuyoba njalo sizoba ne-exponent y squared to the power 4. Bese sibuyela la ekuqaleni. Lo y no x to the power negative 2 sizohamba futhi soyenza isibonelo sokwazi ukubona kahle. Lo y imphinde ngo-x to the power n, impendulo engizoyithola la zozibhala zombili ngifaka ama-exponent enye nenye yayo. X zoba ne-exponent yayo kanye no-y uzoba ne-power n. Bese sibuyela le ekuqaleni kulo x ngimphinda ngo-y to the power negative 2 sizame nakhona ukuhlukanisa njengalesibonelo esithe sasibona. Ake siyeni phezulu. Lo xy to the power negative 2 ngizomhlukanisa kanje. Ngizobhala la ngaphansi u-x to the power negative 2 ngimphinde ngo-y to the power negative 2. Uma sengiqedile ukwenza kanjalo, ngizobuyela ngapha. Lo 2x squared to the power 4 ngizosihlukanisa nazo zibe nama-exponent ayo. U2 uzoba ne-exponent 2 to the power 4 ne-exponent ngimphinde ngo-x squared to the power 4 kanye nala ngaphansi ngizoyenza kanjalo. Lo y squared to the power 4 ngizomphinda naye abe ne-exponent yayo, kodwa kuqala ngeke ngithi ngimxazulule. Xy to the power n to the power m, impendulo engizoyithola la ngu-x to the power n ngimphinda ngo-m. Nala sizoyenza kanjalo. X squared ngizomphinda ngo-4. Impendulo engizoyithola uma ngenza kanjalo, ngizothola y to the power 8. Uma sengiqedile kanjalo bese ngibuyela ngapha ekuqaleni ku-x to the power negative y kanye no-y to the power negative 2. Ake sambeni sobona ukuthi sixazulula kanjani. U-x to the power negative 1 fana nokuthi ngino 2 ongaphansi kuka-y nalana fana nokuthi ngino-1 ongaphansi kuka-y squared. Bese-ke sizahamba siyozibhala. La sizokhetha u-1 owodwa ongaphansi kuka-x squared ngimphinde ngo-y squared. Uma sengiqedile kanjalo-ke ngizobuyela ngapha ku-2x squared ngizame ukuyixazulula nayo ethi ngiye phezulu. Lo x squared to the power 4 ngizomxazulula njengalesibonelo esithe sasiyenza sizoziphinda-phinda. Lo x squared ngizomphinda ngo-4. Ake ngibone impendulo engizoyithola uma ngenza kanjalo. X squared ngimphinda ngo-4, impendulo engizoyithola ngu-x to the power 8. Nako 2 sizoyenza kanjalo. Lo 2 to the power 4 ngizoba no-2 abane ngibaphinda-phinde. Uma sengitholile impendulo yami kuyoba ngu-16. Njengoba sengiyitholile impendulo yami engu-16, la ngizophinda lo 1 lo ngimtholile ngimphinde ngo-16. Impendulo engizoyithola futhi ngu-16 to the power x to the power 8. Bese ngiya ngaphansi. La ngaphansi ngizobhala kuqala u-x to the power 2
Bese la ngino y ababili ngizohamba eceleni ngiyozama ukubaxazulula. Y to the power 2 ngiphinde y to the power 8. Impendulo engizoyithola ngizozihlanganisa lama exponent. Lo y ngizomhlanganisa, impendulo engizoyithola y to the power 10. Bese ngiyabuya futhi ngiyambhala lo y to the power 10. Nayi impendulo esithe sayithola, kodwa akuphelelana la, singaqhubeka futhi. Lo x to the power 8 ongaphansi kuka x to the power 2 singamxazulula ngalesibonelo, x to the power n ongaphansi kuka 1, x to the power m. Impendulo esizoyithola la ngu-x to the power m ngisuse u-n. Nalapho-ke sizoyenza kanjalo. Ngizothatha lo x to the power 8 ngikhiphe lo 2, ngizothola u-x to the power 6. Impendulo yethu-ke esiyitholile uma sixazulula. Impendulo yami yokugcina engizoyithola la, ngizothola u-x to the power 6 okanye no-16 lengaphezulu. Ngaphansi ngizothatha lo y to the power 10 ngimbhale kanjalo. Le impendulo yethu esiyitholile. Ngiyabonga.